nawe isigcino. Hawu uNkulunkulu, hawu umbono wami uthi ngabalalela abalingani bakho ngaba sikufaka ehlathini. Ukhuluma ngani wena? Cha. Nasengishiya. Wena phela lenze lokho engikushiya. Phela. Yebo lo mthetho kushaya emva kanjani? Angimazi. Kodwa ngasikhona la engimazela khona. Kodwa noZandile analo iqiniso yinje lento ayenzayo. Ufebe. Yazi kathi ngibabona kwaba khona into ethi ngipheqeze ngabuye ngayikhuza. Manje wena uplana ukwenzani mfana? Mfethu angazi umqondo wami usaphitheni. Uzowathi khona into kumele siyikhulume. Mhlawumbe sifuna ukugabha ke mfana. Hayi ngeke uZandile ungowami mfana. Noma ungabona ulaka boy, mongenzile utho bazoyithatha abafana. Hayi phela ngakuyadlala phela mina ngulakhi mina ngumlakhisto. Baba, siyalazi igama lakho. Wena nje kumele wenze umnyakazo. Mfethu uline bavalekile mfethu. Yazi ukuseni mina ngine-ID ehlapha kodwa nawo incane. Mfethu ukhuluma mfethu. Nomuntu othi umagalopho ongakusiza uphatha umuthi. Ngakunika ikhemi lokuthi uZandile abheke wona kuphela. Umbono wami uthi ngabalalela abalingani bakho ngaba sikufaka ehlathini. Uhlala kuphi? Uhlala enye indawo kusise eChaphas eMjondolosi. Ngavuka ekuseni siye khona. Asivuke ekuseni simasha. Atasafiki mfethu la sakhona. Ungawari sikhokho sesifike. Sekuseduze sibekezela. Hey. Sibenge ntandane. Correct sibaba. All of us machine. Ngeke bafethu alikuphi la esiyakhona. Akuleya ngathi sifike.
Umagalobe baba. Ngena. Wo. Awuzokhuluma ke lapha mphethe lephamanzi nibeka phansi isiphamu uqala bese siyaxoxa. Uvela uzela nephamu lapha manje. Indlela ebesihamba kuyona babibinde kakhulu sasizaba ukuthi ungcono sivikele. Shutha unamali mfana wami. Ngoba uza lana uzonzani la ungenamali ngoba phela ngisebenza imali. Nawe uyazi Magalobe ukuthi ngisebenza kanjani imali yakho uzoyithola. Pho uzonzani? Magalobe akumini nginenkinga khona omunye umfethu onenkinga engihamba naye ula eminyango. Bangenise. Bolova shayisani. Hlathi kanyo. Asigele isibhamu la. Awubonanga isihlela phansi beka lana esakho. Mina. Khuluma nawe mbombo wethu. Oh, ngiyaxolisa impela. Bona nomnyango siyasebenza ke manje. Indoda eze kumina ayize ngaphambili nina abanye hlala nekusofa. Uze ngani ke Nsizwa? Futhi manje baba nginenkinga la nentombi yami. Hey, ufuna umuntu oyintombi? Cha. Pho ke. Cha uthi baba usuke wangihambela phambili bengakaqedi. Oh, ngamanye amasho mina bengiqina. Hayi futhi baba kunjalo. Futhi vele kunjalo. Ilakhi mfethu Magalobe phela lo iphansi kahle. Mtshele mfana ngoba nje yabona ngizomfaka izulu manje mina. Hayi ngiyamxolisela baba. Khuluma ukhala ngani ndoda? Baba intombi yami ngazuthi iyajola. Manje bengifuna umuthi ukuthi ibheke mina ngedwa. Oh, ngamanye amasho mfana mshothi iyakufebela le ntombi. Hayi impela kunjalo baba. Uyabona lo muthi engizokunika wona. Ngifuna usebenze ngendlela engithe. Engizokutshela ngathi usebenze ngayo. Uyezwa kahle? Wasenza yakhe indlela angisangeni lapho mina. Uyabona ke mfana wami? Lo muthi enginika wona ngifuna ufake noma yini edliwayo uyezwa? Kodwa ezodliwa lona umndidwa wakho. Ukuze phela uzoba neshow cha udlile. Nanku ke mfana wami. Hayi ngiyabonga. Hey, akubonga mfana thatha besiphuma uhambe. Manje inkomo zami ke mfana u2000 Hawu imali engaka awuqondile u200. wemfana ngithe 2000 uyezwa kahle lana wena awutshela umkodo wakho ngithe 2000 le mali lemithe nginika wona ubiza kabi lo muntu ngoba ngiyade ngenzani ngale kwalo kashiye phansi aphuma hamba Azoyithola imali yakho kusasa lokho kusasa. Okay mfana wami thatha le bhamana zenu niphuma nihambe. Awodolo imali engaka 2 blocks soyithatha imali engaka Kuleka baba election sebenza iplan. asobona khona. Awu sebambile labafana eish lungi sobona nathi wenze Sona sami. Uthi wawazi ukuthi sihlale kanje le time ngisakushela. Awusho. Indaba lokho ngibambe udongo ubuyishaya ngami. I was playing hard to get and it worked. Kokusebenza kanjani ke lokho? Hawu wawulongifonela uthi Zandi lonqomane. Zandi lonqomane. Ngeza kahle. uNkulunkulu angisiza neza umuntu enjengawe. You're so beautiful my love. Oh, thanks for the compliment. Tavan, Yeah. I've got a strange feeling about myself. Sonze njani manje? Sengathi khona into embi eyenzekile noma ezokwenzeka between us. Hayibo, ngeke kwenzeke lutho. Sengizomehleze isithandaza. Tavan, noma ngabe kwenzakalani mina ngihlezi ngithanda. Ukhuluma kanje manje kwenzakalani?
ukuthi nginasisiphiwo sokubona izinto uma ezokwenzeka. Thabani ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Zandi. Usumtshelile lakho ukuthi usamthanda? Cha uthi ngimtshele manje ngisakhumbula nje. Yebo la ngingakwazi ukubona namhlanje. Sure, masikhathini. Ngabo 4. Okay, sure. Yazi ukuthi uZandile ufuna ahlangane ntambama ngo4. So phela ichance ukuthi ungidlise. Wamzisa ngani? Awunoma yini edliwayo mfethu. Bafethu, ngivele ngiqhamuke neplate lokudla la emgwaqweni. Unjani uswethu? Angeke sikhokhe uswidi uyashisa kakhulu. Thenga noma uchocolate. Awu sure mfethu, ngcono ngivele ngothenga njengamanje. Yakhe mfethu, kwenze njengoba kushiwa otherwise uzojumpa sikhokho. Hawu ungasabi. Manje magaloba somkhokhela kanjani? Ebusuku kuzomela sibambe insimbi emashayo siyidayisela uJakoba yikho enye choice. Okay, so bona kuzomela uthinta usikhulu. Awungasabi mata. Manje angisawuthola umqabulo. Umqabulo wanike manje lo shoyo. Hayi, asiyekeni. Okay, wawuthi ufuna sikhulume. Yini le ofuna siyikhulume? Yazi lakhe, khona into bengicabanga. Manje sengibonela ukuthi angalungi kufihlela. Yazi before ukhulume nawo chocolate, kade angudla sengoze ngihlanze. Okay, khuluma phela. Yazi lakho. Ngibona ngasihlanga. Awu. Okusha ke lokho. Yindaba, ngenzeni wrong? Impetha ngisakuthanda. Ngathi sengikwenzela into engaka. Uthi mina ngihlale nobani? Ngiyangicabangela kodwa. Lakhe mfethu, it's over. Hawo, chocolate. Yawo. Nasıl umuntu nje la? Hayibo. Hayibo. Dota! Go! Ecolisa! Cadê moto, poxa? Cadê moto, poxa? Cadê moto? Cadê moto? Cadê moto? Olha! Olha, tá ganhando moto, poxa! Cadê moto? Cadê moto?
Kusayitsha kobe. Kusenathi amashayo baba uyashisa nayi. Phathele. Hey Lucky. Usufikile. Okay right, uthi ngiboneke mfana wami ngiphatheleni. Nawe yibona Brajakobe, yibona itop, yibona ilong base. Ha, irim lakhona. Yasho ukuthi hayi iphatha umuntu umdala, yashisa. Ngoba wena nje ukushaya into encane. Right, ngiyayibona wona itop mfana. Ya baba ke. Into engakanani boy? Kuyashesha Brajakobe, kuyashesha yashisa le team. Vele ungawu 7 blocks, vele nginyamalale la emehlweni akho. Yesana ungazongihlanyela 7 blocks le moto mfowethu. Lezi moto ngithenga ngo5 blocks, ukhona 5 blocks ocash. Yona mali engakunika yona ngale moto le. Ngazongithatha kanjalo light. Now 5. Thatha u5. Ish. Ikusabona Vantin. Sosase mfana. Hayi bafana hayi yona ikhona ilungile bafana. Yona yebo. Hayi ngathi ngiyona bafana. Hayi kodwa ke bafana ke ngimlandele le mali ukuze ngikwazi ukuthi nani nisheshe ninyamalale la kwami. Angifuni hlala isikhathi eside yabo. Okay la ukuthi ngithathele imali ke bafana bami. Sho. Azoqhamuka nomaphuza la. Azokuthini bolo sithatha lo cash siyaqhuma sekuhlwile manje. Alright ke bafana sengifikile. Soqedela ukulungisa into zethu. Bandana injani ngiphele manje. Hayi lungile. Kodwa manje baphuphe lokhiya. Nginike into ngilungisa kwenu baphuphe bami. Nazo ke bafana bami. Hambani ngifuna ninyamalala la ngifuna ukuyitesta kahle ningasekho senambile la. Hlukwani. Mashani. Shani khona ke bafana. Angifuni intoni. Hawu Sandile. Wow Sandile. Babe. Kwenzakalani? Ufuna. Sandile, kwenza njani? Sandile. Kasho kathi kusidakanyaka yenkinga ngishongo. Uba wena. Yilo
Wafike wakutshela umletombi yakho phezi ukuthi kusezinyakanyaka yenkinga ihambiselana negazi kunjani namhlanje. Hayibo, bantu uqinisile yini? Akithi nathi ngiyahlala. Ngantshela ngathi ngizomdinga, ningidingi manje. Ngidinga kabi. Ngifuna usizo. Nginganisiza. Yebo sadinga usizo lakho. Anake ngangijahi. Aha. Manje ungasiza kanjani? Kunomuntu engimaziyo. Kuba lo maziyo. Bafesa sashante clean izolo bafesa. Phela kuyasho ukuthi level isinyukile. Manje bolo somvala nini makho lapha simnika imali yakhe. Asemvale kusasa. Kodwa kukude lapha. Azikho izinto zokugibela eziyakhona. Zikhona phela sesinganayo imali yokuhlaba lo yade manje sesingahlaba sesiyifresh. Kodwa bolo ngamkhokhela kanjani umuntu usingakaboni noma umuntu uyasebenza noma cha. Uzandile solokho angigaba akaze phone akaze lutho. Abolo vele ngasaphi mhlawumbe sozofona bolo. Phela kumele ifonile showcase ukhesh wakhe ufona. Phela uzosibulala lo muntu mfethu mawuthi akayishayisana nenyuka yakhe. Ibolo makalo. Mfethu mawuyena mtshela ukhesh wakhe uzothola kusasa mfethu. Hello. Kade ngifuna number yakho na man. Akhululeke imali yakho vele besisukulethela kusasa. Ohlo imali. Ingabenza